udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mangithobeke ngibingelele abefundisi, omama befundisi, obaba bonke, omama bonke, intombi nezinsizwa Sunday School, osiphathela uhlelo egameni lenkosi uJesu ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele kubaba ukunene uMntimande, yena osamukele ihost yethu. Siyabonga baba, uNkulunkulu siyambonga ngawe ukuthi kuze kube la siyaqhubeka kahle kakhulu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise akubiyele. Ngiyathanda nokho ukungadluli ngingathintanga abanye ababona phakathi kwethu babuhlela babumbeja befundisi nomama bakwabo babuzuma lapha emuva uMsholozi noMalala nomama. Ngiyathokoza kakhulu ukuthi ngiphinde nginibone. Ngicabanga ukuthi sagcina nempolweni esasinenkonzo enhle kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu, wangathi uNkulunkulu anganibusisa kakhulu nemndeni yonke. Umculo enasiculela wona kimi usalokhu ukhona nje. Bengithi ngizosukuma ngiphinde ngicule. Akulutho-ke uphakathi kwenu nomphathi wohlelo ukuthi kukhona uhlelo njalo ebazalwane naningekho kwesiculela abantu abadala lapho. Khona umunye wazi wa-comment ekhaya lezwi ukuthi becula ama-old time. Asidluleke lapho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngithanda ukucula kancane nokho. Ngiyezwa ukuthi uma sicula ngathi siyadonseka. Angazi uma sizokwazi ukucula bese-ke siphakame kancane ngokucula. Ngisho ukuthi sisukume siphakamise imphefumulo yethu sibhekise uNkulunkulu sisalungiselela izwi. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula amalanga sengivuka ngihambe endleleni Yehova lezinsuku ngiyazi ngombona mase ishilo inkosi ishilo kanjalo eselilanda liba oye kubukhulu ngiyazi ikhona nemkhe ibabekele aba izophelisa makha ngosuku
kancane. Ngifisa ke ukuthi ngizisho ngoba ayinhle lento uma ephambi kwabantu abantu bengazi ukuthi ubani ngaphambi kwethu. Kufanele ke siyaqala ukufika embali. Yebo bakhona abangaziyo kodwa ke bakhona abangangazi noma ngabe babili bathatha abangangazi. Kusemqoka ngoba ngihlale ngikufundisa ukuthi umqaphele umuntu omaphambi kwakho ngoba umuntu omaphambi kwakho ukhafula umoya aphila ngawo. So uphuma la enkonzweni usunomoya wakhe. So uma uthanda ke uhamba ufellowship uhamba udonsa yonke imimoya le ongayazi. So kusemqoka ukuthi masima phambi kwabantu hayi ngoba siziphakamisa kodwa abakumoya bese bekuhlola ukuthi uhlobo lomuntu. Ngake ngangena kwenye inkonzo ngimenyiwe ngangisanda ukuba umfundisi. Ngimenywa ke kakhulu hayi ngiyoshumayela ngangihlezi nje. Ngathi ngihlezi yonke into iyayenzeka khona kwakunomuntu okhulumayo athi uyabona lokho akukho ezweni lami. Uyabona lokho akukho ezweni lami. Iyaqhubeka inkonzo lokhu ngitshelwa kanje kuthe kusokwathi ulahlekile la. Uma ufuna ukuphepha phuma ngaphuma ngangihamba nabazalwane ngaba indicated ngomthola emotweni ngayolala. Manje lo kumina uthi ngilahlekile. So ke engathi sonke singaba nalowo moya nalowo muzwa ukuze singahambi singena ngoba abantu abaningi balenyaza uhambe bengena. Kuhle uwazi ukuthi ukuphi umthandazo uNkulunkulu umcela kubiyele uye la uyakhona bese emva kwalokho umcela kunika umoya wokuhlukanisa. Ngoba sishayeka sihambile siphume lapho singaseyona lento esingene siyona. Kanti kuhle ukuphuma ngeyona into ongena uyiyona kodwa ukukhulile kumoya. Kunokuphuma usubuyele emuva 2 steps backwards ngoba ungazange uzivikele. Siyambonga uNkulunkulu sekushiwo ke noma uhlelo liyasho ukuthi ngubani. Ibandla uNkulunkulu wathi ngiliqale ngonyaka ka-2021 wakhuluma nami ebusuku ngonyaka ka-2010. Wangitshela izinto eziwu4. Number 1 angizuzisho ezintathu. Wathi ungagijimisi ngakhela ibandla lami ungagijimisi imali ngegama lami njengoba befundisi benza. Mina Jesu shuthi kwakuhlangene instruction nokuzi-introduce kwakuyizwi kangimbonanga. Wangitshela ke izinto eziwu4. Ngavuka ke lapho ke ngingazi ukuthi kufanele ngenzeni. Ngazithatha ke ngayozisisa komunye umfundisi engingeze umusho wale phansi South Coast. Wangiyeka nje uNkulunkulu ngahlala 8 months khona. Wabuya wakhuluma wathi ngathi kuwe ngakhela ibandla lami. Lo muntu ongene kuyena uthwele akangikhonzi mina. Ngathi mina ngixolele ngizosithatha nje kancane isithuba ngoba kusemqodo ngazi ngathi Nkosi engani ukhipha amadimoni khulekela abantu basinde na. Wayeseka ngiphendulanga wasengidlalela ifilimu. Ifilimu ayidlalayo ke saba nephasika ngonyaka ka-2012 ngoba ngingene ngo-2011 kade khulume nami ngo-2010. Phasika lika-2012 sasihlangene mangaphazami angayishi indawo ngoba ngila ku-YouTube. Uzozazi kodwa phela yena uyangazi kodwa ngifuna abantu bamazi ngoba angizile uzokhuluma umunye umuntu kabi. Wayenetende ukukhuluma u5 Paul laligcwele. Sihlezi ke sonke wayengithanda ke angazi wayengithanda kodwa ngicabanga ukuthi uNkulunkulu lento ayibeke kumina. Wasibiza ke nomunye umfundi wambiza mina waqala ukukhuluma wathi uzoqala ngapha uDr. Soren So abeka abantu izandla kuzolala iginqi. Babonise abantu uzoqala ngapha leli tenda shonele baphambane phakathi kuzolala iginqi ukukhulekela abantu. Wayeseyangibiza kwaze babumnikati. Wayesengibiza ke wazongiphawula. Ngqondweni yami akusho ngima ngakhona bezobona abazalwane usesithambisa isandla. Wathi uma ngiphawula wayesesihlikihla. Kodwa ngibonanga ngaleso sikhathi hlala lapha. Ayike ngahamba ke ngabakhulekela ngibeka isandla ngiginqe kumuntu phansi. Nginqe kumuntu phansi ngishona le. Abanye kodwa ngaphawula ukuthi abawo. Sengiyashiya ke le uyabuya.
Ngithi Nkosi uthi sebandleni eli-wrong. Ngithi Nkosi ngalo muntu ukhipha amadimoni ukhulelani basinde na. Wayesiyathula wadlala leya film. Ngasibona ngiyakhona ngambona ehlikihla isandla engakubonanga ngaleso sikhathi. Kwavele kwasho kimi khona edoba la. Ngaqala ngakhulela abantu mangibe ku right babewa ngikhathale ngibe ku left bengawe. Ngangingaboni ngaleso sikhathi ukuthi abawe ngoba ngibe ku left. Beku right bawe gingqeke ukuthi athi mangikade ukuwa lo video ngasithi Nkosi ngiyaxolisa. Iphuma kanjani akazange angiphendule. But within mhlambe 3 weeks wayeseyangikhipha. Wangitshela wathi angifuni uphathwe. Angifuni mangithuma ukuthi usazotshela ibishop lakho or whoever. Kodwa ngifuna wena ngixoxe nawe mangithuma uhambe ungalokho ungitshela ukuthi usazotshela usibani bani. Waqala umsebenzi ke ngizo fast forward ke kwaze kwazoba 2020 sasinama branch amabili eMnambithi naseBergville. Ibandla lakhula kodwa ekukhuleni kwalo ngelinye ilanga uNkulunkulu angibonisa umbono ukuthi amadimoni alwa kanjani. Laveza omunye umzalwane wasendaweni ethize ayiqhelile engincoma ethi baba Nsibanda uyakhulela. Uyakhuleka baba Nsibanda kulo mbono. Manje ukusho lokho washe ncipha thema sezonyamalala wathi kodwa sokukhombisa ushasa iqedi ibandla lakho. Buyingqondo amadimoni lawo. Futhi wathi mayiqeda waphephuka njengephepha yabona iphepha amalisha lingashanga kahle. Lakuvela goqana waphephuka. Impilo yami ngibhekene nayo nangempela lehle ibandla lakho. Kwaze ukubuya uNkulunkulu walivusa ngithandaza ke ngizile ukudla. Amandla ke ngiwathole ekuzileni ukudla. Indoda ezila kakhulu ukudla. Njengoba sila ke nje masihazohamba njalo wasihamba almost every week kufanele ngibambane noNkulunkulu ngoba abazalwane bashayeka behambile. USathane yakwazi ukuyenza lento ukuthi ngizohamba ngize embali ngizoshumayela kanti ubeka idevil worshipper la ezongishaya ngiphume ngasemini. So kufanele ngihlale ngiyilanga bilomlilo. Siyafasta ke nomama ke inkonzo uNkulunkulu asinikeza yona ngoba ke kahle hle wonke umuntu omaphambi kwabantu ufuna ngisho lento khona la ewathola khona manje. So kufanele nifundeke nibe kumoya ngoba manje atholakala endaweni eziningi naboNigeria noSwazini zonke indawo. Wasengishilo ukuthi nami ngangabeka abantu izandla bawa kanti amandla ngawanikwa ngihawu. So amandla atholakala nje kalula noma yikuphi wangisiza uNkulunkulu. Namhlanje ngikhulekela abantu bengawi ngoba noJesu akazange awisemini. Umoya nje wamadimoni lo. Kusuthi ngo2020 ke uNkulunkulu wayesethi ke angakhe igroup ka WhatsApp lapho ke ngizoshumayela khona zonke izinsuku ngoba izwe lalivalwa. Ngikhumbula intshumayelo yami yokuqala ngomhla 26 March. Abaningi sebakhohlwa nezwe lavalwa nini. Ngoku 26 March 2020 konzo yami yokuqala ke ngayenza abazalwane ebandleni abano WhatsApp babe u30 nje kuphela. Awuqala ke uWhatsApp thema uphela unyaka wokuqala babe u750. Unyaka wokuqala u26 March 2021. U26 March 2022 babe u1600. Angizunihluphaka ke ngeyinombolo njengamanje ngikhuluma iminyaka 5 bangaphezulu ka10300. Uwakhile umsebenzi uNkulunkulu sinama branch angaphezulu ka30 ngikhuluma nawe njengamanje eGauteng awu3 kufufuse ka4 eMpumalanga awu2 kufufuse ka3 eCape Town ukudinwa inkosi ngonyawo zayo ngenyanga ezayo siyakhona kune branch eyodwa eCape Town ike yabakhona eEastern Cape uSathane ofuna ukuyishaya iyavuka ke manje onke kamanye aseKZN. Ngicabanga ukuthi sibe singithi ngiyivala eyama ngakayivala ngesikhathi ke ngisanda ukusindiswa ngisanda ukuqala umsebenzi kaNkulunkulu ngoba phela ngisindiswe ngawuqala wangibiza nje ngawuqala nganginalento ukuthi ngithi uJesu Kristu inkosi ngingayazi ukuthi iqhamukapi kodwa nginocingo uma ngiliphendula ukuthi bangifonela ngithi uJesu Kristu inkosi kwahamba uNkulunkulu wangibulela base Philip chapter 2 verse 11 ngingafisa nivule ngoba lo Jesu Kristu inkosi usengifake kwenkulu inkinga. So kufanele abantu bamazi ngimcacise nje kahle
ngike ngaba umfundisi oshumayela kakhulu ekhwezini. Namhlanje angishumayela ekhwezini ngenxa yokuthi kaJesu Kristu inkosi. Ngaqoshwa-ke ngiqoshela uJesu Kristu inkosi. Engingazika babe ngixosha ukuthi kubona akayona inkosi. So qala ukufunda kuverse 11 akulona izwi la namhla kuverse 9 ngiyaxolisa. Kodwa ngifuna ukuyicacisa lento ukuze abantu bayizwe. Verse 9 ngalo Philip chapter 2 verse 9. So dina ku 11. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqe awabasezulwini nabasemhlabeni nawangaphansi komhlaba. Verse 11. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu yethu. Nanike leli gama mawulibheka libhalwe ngama capital letters. iBhayibheli kade labhala. Kade sakholwa. Siyalazi mhlawumbe sidlulile salifunda kodwa besingalazi namandla ngalo. Linamandla ke leli gama ukuthi uJesu Kristu inkosi. Singalibizi singamuli ungasho ukuthi uJesu inkosi. Ungasho futhi ukuthi uKristu inkosi. Uma ke ngimi la phambili ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiguqisa amadolo ezulwini, amadolo emhlabeni nangaphansi komhlaba, emimoya. Mangiguqisa la madimoni ngila eza kuwena lapho hlezi phansi. Nawe kufanele uthi uJesu Kristu inkosi ukuze aphuma hambe. Ngoba mangithi mina uJesu Kristu inkosi bese uthi wena uyabusa azohlala nawe ngoba igama lethu uyabusa liwaxoshi. Siyangizwa bazalwane. Ngifuna nifunde lento nizwe. Leli gama leli livusa abantu abafile. Leli gama ngendlela elinamandla mawukhulekela umuntu onedimoni kube fundisi. Uthi ngegama lika Jesu ayala ukuthi aphume ayadileya. Kodwa makuke wathi uJesu Kristu inkosi phezulu kwalomzimba liphuma manje liyasha idimoni. Isambulo besingasazi kodwa kuNkulunkulu ke along the way wasichaza kodwa wangenza ngalisebenzisa ngingalazi. So ke uJesu Kristu inkosi unamandla. Ngikhumbula ngo2020 uNkulunkulu enginikeza amandla ukukhulekela abantu abane COVID basinde. Ngiyadlula ngisachaza leli gama. Wangibeka eRichards Bay khona indawo evulekile nje neparking enkulu eduze kwedole enkulu. Ngiyalibona leli ikhehla mangilibukisisa emini. Abantu bashawula inomude. Kukhona ukungitshelayo ukuthi abanye basuke eGoli basuke emhlabeni wonke beze kuleli ikhehla leli ehlezi la. Ngendlela engangigqoke kabi nje ngimahlaphalala ngigqoka isigqoko selanga. Bonke abantu ababeza babe neCovid. Wathi mayifika umuntu ngithi uyakholwa ukuthi uJesu Kristu inkosi athi ongiqale ngithi uyavuma ukuthi uJesu Kristu inkosi athi yebo ngiyavuma. Uyakholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa wabafileyo athi yebo. Vele ngithi uJesu Kristu inkosi ngibeka isandla adlule sokusinda kwakhe. Njalo nje kwakungahlalula ngangakhuleka intende. Thema kuphela lo mbono kwabe ngathi ngilalile lashona ngakusasa ngayobeka kwenye indawo but same vision. Kwenye indawo bafika kule ndawo yangayizolo bathi abantu uphi lo babobela bethi abanye ayongale. Thema kuphela lokho asethi nginize lamandla nombani uzomkhulekela neCovid uzosinda. Basinda wayesethi futhi kukhona abangeke basinda abambalwa ngoba sengiyabafuna izulwini. Bakhulekisa uRoma 10 verse 9 ukuze mabefa bayizulwini. Ngembala ke ngicela over 50 abantu engabakhulekela uNkulunkulu ebaphilisa kwase kuba ke ileyo umthonseyana ngicela ayikho futhi more than 5 eyafayo engazi ukuthi isekhaya izulwini. Lapho kuswela lapho ke ngase ngabona amandla wayesethi ngikhulekele bonke abantu abajoviwe ngoba abantu abajoviwe bafakwe isifo ivaccine. Mina ke uNkulunkulu wanginqabela ke futhi wangitshela phela senginikeza amandla ngikwazi ukujovela ivaccine. Umama ke ngaphese sikhulile wathi senze appointment ethi uzohamba lafika izwi kuyena lakhuluma naye uthi angayikojova nakho ke siyaphila. So ke wanginika amandla ukuhlakaza lowo moya noma leyo vaccine egazini. Namanje basaqhamuka kabanye bayagula baguliswa leyo mjovo. uNkulunkulu ke angihloniphe mangibeka isandla bayasinda.
So seniyamazi uJesu Kristu uyinkosi manje. Yini esele engakayisho. Nansi yokudinga. Uma siguqa sikhuleka kusemqoka ukuthi ngichaze asiphoqi umuntu bazalwane. Kodwa ngo-2023 enkonzweni kaJulayi zizongena inkonzo uNkulunkulu wakhuluma nami. Wathi mawufunde eBhayibhelini ngaso sonke isikhathi uJesu mayikhuleka kimi wayeguqa. Yini nina ningangiguqeli? Ningcono kunendodana yami na. Saqala lapho ke saguqa mawufunda amaHubo 95. Ake ngwavule ngoba ngiyazi ukuthi lento isusumsindo. Thatha lezi imfundiso siyaguqa sakhula singaguqa. Sonke siyakhula singaguqa. Kodwa ke ngokufunda uNkulunkulu ke uyakhuluma. Awuyini ngasafika uHubo 95 senze ngaleyo. Hubo 95. Hayibo, you're wrong. 95, 96. Ayo 95 ya verse 6, okay. 95 verse 6. Wozani masikhuleke, sikhothame, siguqe phambi kaJehova umenzi wethu. Ukuba yena unguNkulunkulu wethu, thina singabantu bedlelo lakhe nezimvu zesandla sakhe. So ngamagama ke uma ungaguqi uyamphika ukuthi wena awuyena umuntu wedlelo lakhe, awuyona imvu yesandla sakhe, awufuni ukukhuleka kuye uguqu ukhothame ubukhulekela abanye uNkulunkulu. Engani siphuma kanti ukhonzeni amadimoni sihambe inyanga kwakhiwa lezi zinto ezithiwa uguqa sithandaze ungena ukhothame usukhothamile ukhothamela amadimoni sihlula ukuguqela uJesu. Ngazi abantu ke abebengaguqi ebebefika enkonzweni eRichards Bay ngokukhula abanye badala ogoga kusaguqeki. Ngiye ngikhulume lokho esengikushilo. Azange umuntu aguqe usukuma fast emva kwalokho engathi bengaguli asinda angaphinde aphathwa amadolo ngoba siguqela inkosi yamakhosi ephilisa. Kodwa ke still angiphoqi umuntu ongathanda ukuguqa akathandi. Nathi siguqa ngoba kwathiwa siguqe. Maduze nje besise Great Town. Mase ngiyaphetha ngalokho ngikhuluma ngami manje. Kodwa bengenzela ukuthi ningi-understand ningazi ukuthi ubantu phambi kwenu. Singakaye eGreat Town kube nomzalwane ekhaya lezwi angitshela ukuthi uNkulunkulu ukhulume nami wangivezela umbono ukuthi niyangithanda impela entabeni niyaguqa kuyonke imikhuleko. Yini ningaguqi manithandaza uRoma 10:9? Sayidlulisileke ivoice note ngakhala ngathandaza uNkulunkulu. Isizathu engangidathi ngaguqa ngangisokuthi ngenzela lento ukuthi uma siguqa ku-YouTube akusaveli. So ngiwushisa uRoma 10 ngimile ngagcina lapho. Masifika eGreat Town la siqale khona bathi bazalwane soguqa sonke sithandaza uRoma 10:9. Saguqa sakhuleka kwadlula. Aliphelanga isonto umzalwane wayengekho eGreat Town. Awuthawula lapho. Sengiyezwe ngiyajuluka. Umzalwane wayengekho eGreat Town. Uthi wayilalela inkonzo kuWhatsApp. Uthe makufika la uguqiswa khona kuthandaza uRoma 10:9 wase eguqa ngoba ngathi abantu abaguqa eGreat Town. Uthi wathi mayiguqa ephakamisa izandla ethusha uRoma 10:9 wavele walibona ihholo uNkulunkulu amvezela ivision. Mayibona ivision wabona kunefu lapha estage engangiguqa khona. Ifuke siyalazi inqola kaNkulunkulu ngofunda amaHubo 104:3 litwenza amafa benqola yakhe noJesu wakhuphuka ngefu. Ifu nje inqola yasezulwini nathi mase sihlwithwa ibandla kovuka abalele eqala bese siyaguqula sihlangane emafweni bese sihlangane bezinkosi. Uthi ke wabona ifu mayibona ifu izwi lase liyakhuluma lathi leli fundo okulibona lapha estage igcwele ihholo lonke. Waseyathula ngande nga-understand uNkulunkulu ukuthi ngoba ngangikhona ngoba nanithandaza uRoma 10 ngiguqile. So ke bafethu indaba yokuguqa ke asizoyibanga ongathanda ngaguqi kodwa ke siyaguqa siyibandla eliguqayo ngenxa yalezo zinto. NakuRoma 10 sesiyaguqa ngoba uNkulunkulu ufakazela ukuthi usuke khona phakathi kwethu. Hayike senginitshelileke ngaleli khehlele imphambi kwenu. Seniyalazi ke. Sekukwena ke manje ukuthi uma usuyihlolile into engikhulumayo
uzibona ulahlekile, ukhululekile, ucela uxolo okumemile uphuma uhambe ukuze ungahlali endaweni errong. Sesizoya-ke ezweni lenkosi losuku lwanamhlanje. Ngalo lona lolu suku bevukile abenkosi behlotshiswe ubukhosi sebebuthwa abakhethwa bengeniswa Siyathoba phambi kobuso bakho manje siyabonga. Siyakhothama sinayo omunye uNkulunkulu esingamkhothamela. Basho njalo abangani bakaDaniel bathi neBukhadinezari noma ungasiphinda kaningi isithando somlilo kodwa ngeke siguqele wena ngoba thina sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi usiphe ithuba lokukhonza uyambule indodana yakho kithi ngoba kwabaningi ayambulekile. Siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa, siyacela ube kanye nathi kule nkonzo, ukhulume uzambule kungabi khona oyedwa ozophuma engakutholile okwakhe okumfanele. Ngiyathandaza Nkosi ngicela kuba nami ngivumele ngihlale phansi ngilalele le nkonzo, ukhulume usebenzise lo mzimba oyidokodo elizobhubha ngelinye ilanga ngoba sinesakhiwo esisilindile esingenziwanga ngezandla. Ingakho sikubula usuku nosuku ukuba selakanyiswe ukuze singafunyanwa sihambaze. Siyabonga ke Nkosi banathi kule nkonzo ubusise ilona loyo uthatha isikhathi sakhe wafika. Abanye baphume enkonzweni zabo, siyabonga Nkosi ngoba ubathandile ukuthi babe khona nakule. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubusise kube ilona loyo, ubusise nemindeni yabo kakhulu sikhona siyakhonza. Eminye imindeni yethu ayikholwa. Hambela Nkosi imindeni yethu engakholwa kuba nabo bazane nawe basindiswe. Sibonga kakhulu ngobaba ukunene nomama wakwakhe ukuba Nkosi ukubeka enhlizweni yakhe ukuthi sihlangane ngale ndlela namhlanje. Babusise ubadini balondoloze kuba bangene embusweni wezulu ngolunye usuku. Sinikeza wena kudumo Nkosi ngoba uNkulunkulu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Okunye ke ngifisa ukucacisa
amaphasika amabili hayi lela lonyaka amabili adlulile besihlaseleka kakhulu ezinkonzweni thola ukuthi abazalwane sebelele uma sebexoxa basho ukuthi abebebona khona i-devil worship engenile so besihlasela usathane engenisa thumela ama-devil worshipper bazalwane balala enkonzweni kwangihlupha-ke kakhulu sesiza kuleli phasika ngakukhulekela wathi uNkulunkulu nganinika isikhala lifuna ukusebenzisa ngoba kufanele nithi uJesu Kristu inkosi from time to time ukusho 3 times ngoba uNkulunkulu uziqu zintathu so ke singezwakalike kabi silwa ke namandla obumnyama angahlasela lenkonzo ushilo ukuba umuntu imandla ukuthi ihlaseleke kakhulu ilungiselelo so ke manje ngizwa ngikusho from time to time ngamanye amagama ke uNkulunkulu uyasikhipha ko amen esibashoyo ngoba baxosha amadimoni uyasikhipha ko haleluya umuntu ashumayela amen bazalwane sigade nalento ka amen ngiyaxolisa nje isigade uamen mawuchazwa igama lika Jesu mawuyasambula elinye lamagama akhe sine history embi bantu abamnyama sihambe inyanga mawufika lapha noma ezangomeni shayani sizwe bo makhosi shayani sizwe bo makhosi uma singavula amehlo siye kugqirhisa abazalwane beka amagama amabili amen bazalwane amen amagama amabili amathathu amen bazalwane amen yabona siyabagqirhisa asinakile senza le yankonzo so asiphumeni lithi kizwi ungaliphathi ngeze igama lenkosi uJesu likaNkulunkulu so ngamanye amagama ke ukuliphatha ngeze kwenzani ukusho into ungayiqondile ungaqonde emini so ke manje mawuzohlala usho amen nje mayise kubuza umuntu usho lana ukuthi amen ngeke umthetho usho lana amen sawaba nentombazane ebandleni yafika ngelinye ilanga siyasukuma ke mokuthiwa kufakazi ngokusukumini ngizoyixoxa lento khona uzoyizwa ukuthi iyahlangana noamen hey bazalwane ngithe mangibele eTexini amen ahlala eTexini amen kwasuka umunye umfana ozohlala eduze kwami amen hayi waqala washela lo mfana amen yahlangana noamen nokushayelwa so sesimjwayele lo amen uyisiqubulo abazalwane abanazi iqubulo so uJesu Kristu inkosi lithi iBhayibheli kwaseFilipi isivumo izilimi zonke zivuma kusona isiqubulo asiqubuli thina siyavuma noPetro waba nesivumo ayike ngiyaxolisa sengimcela indabeni ingakayizwi lenkosi so kulizwi lenkosi sithola lapha kuTimotheo wokuqala chapter 5 verse 24 no verse 25 Timotheo wokuqala chapter 5 verse 24 no verse 25 kufundeka ke kanje verse 24 izono zabanye abantu zisobala zibandulele kwahlulelweni kepha abanye ziyabalandela verse 25 ngokunjalo nemisebenzi emihle isobala naleyo engenjalo ingesitheke siyambonga uNkulunkulu akabusise ukufundwa kwezwi lakhe kusho ukuthini ukuthi isono sandulela umuntu ekwahlulelweni isho njalo ivesi ithi izono zabanye abantu zisobala zibandulele ekwahlulelweni mhlambe mangicaze ukuthi netheme yale nkonzo ithi izono zifika kuqala ekwahlulelweni ukwandulela into ehamba phambili uJesu ezofika emhlabeni wandulela uJohane uMbhapatisi eyizwi lomemezayo ehlane ethi uyezo zemva kwami engafanele nokuthinta intambo zesicathulo sakhe kusho ukuthi uJohane wayandulela uJesu ngichaza igama lokwandulela kanti namhla kuhluthwa ibandla uthi umpostoli Paul ekhutshwa umoya kaNkulunkulu asiubandulela abaleleyo ibona bayovuka qala bengena kubola bese thina esiphilayo siyaguqulwa bese sihlangana sonke emafwini so malithi izono zabanye abantu zisobala zibandulele ekwahlulelweni kusho ukuthi kunezono ezifika kuqala ekwahlulelweni umuntu ozohlulelwa engakafiki kusho ukuthini lokho kuselokushini mhlambe kunesigebengu esithize esaziwayo siyabulala lo muntu mayefile wonke umuntu enhlizweni yakhe uthini awungeke angene ezulwini ubani nganombulala so isono sakhe simandulele uyaziwa nje
bese kuzoba khona abantu abafana nobaba uNtsibanda abakholwa abasindisiwe bethina abantu usibani bani usezulwini ngoba ubehamba enjani emuhle isono sama sizongandulela ngoba saziwa kodwa sizongilandela lithini leli verse izono zabanye abantu zisobala zibandulele kwahlulelweni kepha abanye siyabalandela zilandela laba bantu esibabona bebahle abathi emngcwabeni yabo sikhuluma onke amagama amathi sithi basezulwini siyomangala mase sifike ezulwini bengekho bese sihogweni uma wena ungenile ezulwini mhlawumbe umfice esihogweni hawu nawe mfundisi ubani wawushumayela kangaka la izono zakhe zenze njani zimlandelile wahamba phambili okuhle sikwazi so ke lithi ke lelizwi lijulile izono zabanye abantu zisobala zibandulele kwahlulelweni uNkulunkulu ke akayidali into efile angazi uyazi ukuthi isono sadala uNkulunkulu ukungalungi kuyinto ekhona kuyinto ephilayo isono nje sikhona siyaphila sidalwe uNkulunkulu ukuze kuvele phela abantu abangafuni ukumlandela usidale nini isono uNkulunkulu bathuka bonke abantu ngelanga ethi Adam mhla wadla kulomuthi uyofa nokufa amandla esono ngumthetho udosi lokufa isono so isono sadalwa ngaleso sikhathi umthetho ungekho isono sibaleka so isono sidaliwe njengesihogo isihogo sidaliwe sikhona and siyaphila uNkulunkulu akayidali into efile kunevesi la ngiyaqolisa ukuthi angizokwazi ukulisho manje elithi isihogo siyazinweba isihogo sivula umlomo waso omkhulu siyazinweba so isihogo sidalile uNkulunkulu siyaphila uma sesibona ukuthi siyadwala abantu abazongena khona it expands itself siyazinweba ukuze singadwali so ayikho into ekhona phezu komthunzi welanga edala uNkulunkulu efile konke akudalile uNkulunkulu kunjani kuyaphila ukhona khululekani nihlale nje so ke yonke into edala uNkulunkulu ikhona yaphila khona enye indawo ngapha phambili ake sibukeke lento engisho ukuthi isono siyaphila sikufakazise ngezwi ngoba ungisizile ke mina uNkulunkulu entweni yonke wangitshela sengibizile wathi ungayishumayeli into engekho ezwini ngoba uyozivulele kuhlaselekeni ngoba bebahlaselwa abantu abashumayela izinto engekho ezwini so umuntu mayikuhlasela umvulele izwi uthi akusho ukuthi azikho izinto ezingekho ezwini kodwa isikhathi esiningi into engekho ezwini isambule sami sakho akusona esethu angidlule kulento isambulo uma kwesami anginoba sihlezi la sinezifo kuthiwa umahlala khona abanye abantu bayagula umunye une BP umunye unoshukela umunye une cancer umunye unani kukhona wami amaphilisi engeke ngiwanikeze omunye ngoba akanaso isifo esami angithi so ke kunjalo ke la ngiye uthi ngikhuluma ngento practical one day ngiyadrive ngilahla iphepha kaswidi ngewindi uqhamukizwe litho wami umntwana akalahla iphepha kaswidi ngewindi ngoba wephula umthetho uthi keep South Africa clean angikwazi ukuma la ngimemeza ithi sono kulahle uphasikhasi kabanana ngewindi ngoba umuntu uzothi kubhalweni bese ngithi kubhalweni angazi uma niyangizwayo so sishumayela izwi uthi uJesu John 7:38 okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo afila amabandla namhlanje abulawa izambulo isambulo singaqhamuka kuNkulunkulu singaqhamuka kuSathane siqhamuka kunoma ubani kodwa izwi liyaphila kaNkulunkulu kuphela uma sonke emabandeni singashumayela izwi songena sigijima ezulwini izambulo sizihlole angithi namanje kunesambulo esithi in 2 days time siwela manje kuyagoqa umhlaba isambulo leso sikhona ezweni uthi uJesu kuzodlula izulu nomhlaba ngeke edlule igama engilikhulumile uma uJesu ethe yena akalwazi usuku baqhamuka abantu abazosuku lokufika kwabantu baqhamuka lapha labo bantu
So asinamathelene ezwini singamabandla ahlukene ahlezilana. I-advice yami sikhohlwe izinto ezikhulunywa ubaba uNtsibande ziphuma kuyena ngoba ezakhe yedwa noNkulunkulu azifuna kuyena. Kodwa izwi elethu sonke. uNkulunkulu uzokutshela wena athi angikufuni ukuthi okwenzayo. Uthathe okwakho isifo sakho uyakwelapha. Musulapha abanye abantu ngaso. Khona abantu namhlanje abathi ungayigqoka into emnyama kaSathane. Kunamakhalazi imithetho yamakhalazi. Angiphiki. Kodwa mina akangitsheli engimkhonza ukuthi ngayigqoka into emnyama. Angazi noma niyangizwa. Khona abathi ungayithenga impuphu enestar ekaSathane. Abantu babulawa indlala manje. Khona manje kukhulunywa enye into kwathiwa uJesu uthi akayifuni ingane zama 2000. Kanti ubani odala umuntu usidalelani mayingasifuni. And iningi lalabo abantu banjani abalifundiswe izambulo zabo ziphikisa izwi. Sibahlola ngalokho isambulo sihlolwa ngezwi. Masiphikisa izwi uNkulunkulu akaziphikise izwi la. So bafowethu asingakhohliseki izinto eziningi. Asibambe izwi. Sigijime nezwi. So ngeke ungizweke ngila ngishumela into engekho ezweni. Bengilinganisa lokho ebengitshela kona kuyiqiniso wakusho uNkulunkulu. Kangoba ngaze ngacomplain ngelinye ilanga. Ngathi phela ngisenyameni ngathi mina Nkosi kanti yini ngathi ngikukholo ungafani nabanye abantu. Ngoba ngelinye ngithi ngidrive imoto simiro kuthi ngavele ngarace nale moto. Wabuya lelizwi lathi owamntwana ka race emgwaqeni. Hawu Nkosi kanti mina yini ngathi ungiqinisele nje kwase ngibuza umbuzo wodwa. Bathi kule ndawo ohlala kuyona ubani owezothi ukhulekele isihlosha sasukuma. Ngathula ngathi Inkosi angazi. Bathi kunezinto engifuna ukuwelapha izinga lobungcwele liphakeme elingane nelomunye umuntu. Ngoba khonto engifuna ukwenza izinto ngawe, musuziqhathanisa nabantu ngase ngiyanela ngagezeka. Kodwa ngeke ungizwe ngizoma la, ngishumayela into etshelwe mina yami, ngobe yami akusiyona yena. Nalo kunezakhe asiyeke ukutshela abantu siyabadukisa. Ngoba yazi kuzokwenzakalana. Ngiyaxolisa ngoba ngathi ngiyaphuma kancane. Emva komhla 23 no24 lingahluthiwe ibandla. Bazothina abangakhona. Abakholwayo bona bazothina. Yazi ake nokholwayo uthi ayazi akekho lo Jesu. Uthi ngeke sihlwithwe ibandla. Ayikho lento. uSathane uyenze ngamabomu khona sizokhathala siphela amandla. Ibandla lizohlwithwa namanje lingahlwithwa. Nango 2030 lingahlwithwa asilazi izohlwithana nasihlaleni sinjani silungile. Lento izosiqova kanti kolunye uhlangothi izokwenzani babonakale abantu abaqinisile. Babonakala abaqamba amanga. Ngoba manje wonke umuntu uthi uJesu uthe. Alakafika usuku lokuziphendulela simenza idlozi. Ngathi idlozi ithwala yakhulunyela. Manje sesikhulumela uJesu ukuthi uthe. So kwethu thina asihlole into ekhulunywayo. Uyakhuluma kusho ukuthi akakhulumi. Ukhona ozohlela eqinisile uJesu uthe. Ilalela uyihlole kusifuna ezweni. Ingakho kufanele sihlale sifunde iBhayibheli. Ungalifundi ngesonto lilala uthuba. Khona mayikhuluma into umuntu uMongcwele uzokhumbuza ithi iBhayibheli uthi uJesu uMongcwele usikhumbuza akakhulumi. So ukuthi mayikhuluma umuntu uqubuka izwi liconfirm lento ukuthi uyabona ukuthi iqiniso. Makukhuluma umuntu uqubuka into ethi ayikho lento ezweni lami usuyazi ukuthi ukhuluma amanga. So ake siqineni bafowethu emabandleni amaningi esiwona siqine ezwini sikholelwe kulento uNkulunkulu asifundisela. Asikho isidingo sokuxhumagxuma emabandleni uphume kuleli ungene kuleli. Asihlale la sikhona kodwa sikhanye. Ukukhanya okutholile la ukuthole khona kwambulela abazalwane bebandla ngoba amabandla abafowethu ayadukiseka. Ngento eyodwa sifuna ukuhlala ezwini. So ke angibuyeke ngizezweni ngichaza ukuthi uNkulunkulu akayidali into efile. Isono siyaphila. Ngiboneka abantu bengithuka ke mangithi isono siyaphila. Asibheke uGenesis chapter 4 verse 6. Lapho uNkulunkulu ekhuluma noKhayini. Uthi uJehova kuKhayini, "Uthukutheleleni na?" Angizonilinda nivule bafowethu ngoba siyagijima nenkonzo isikhathi sihambile. So nizoyivulela nje niphenqe. Mhlamba ngisho ukuthi abathandayo ukuba kune group kuthiwa WhatsApp ekuthiwa iKhalezo. Lezi inkonzo mangiqeda mawungibona ngiphofa ifoni ngikhomba kwenkonzo sonihambisa lenkonzo. Bese uyakwazi ukuyilalela kahle inkonzo uzwe ukuthi thiwane sine group ka WhatsApp kade ngichaza abanye bengakafiki inamalunga angaphezulu ka 10,300 ama group awu 11.
So ngizokhuluma nje ngigijime wama ulokhu uvula uzogcina usele kokunye. Uma unepeni nephepha bhala-ke, uma ungenakho okumemile khuluma naye umbuzo ukuthi ngizongena kanjani kule group uzokusiza ungene egroupini ukuze ukwazi ziningi iy'nkonzo zihlala ziphuma njalo. Kodwa ngizama ukuthi ngiyezwa abantu sebeyavula. Benginivulisa ngalesa sikhathi ngoba ngikhuluma into edelicate kaJesu Kristu inkosi. Uthi-ke uJehova uthi ukutheleleni na ebuza uKhayini, ubuso bakho bunye ukumaleleni na? Verse 7. Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango, ukunqanela kwaso kukuwe, kepha wena umele ukusibusa. Lamagama anele ukusitshela ukuthi isono siyaphila. Verse 7. Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango. Mawuthatha isitulo noma isaka lempuphu noma yini ulibekile ngasemnyango, uzothi lihlezi hlala into ephilayo. So mayithi uNkulunkulu isono sihlezi ngasemnyango, uphala ukuthi isono siyaphila. Uthi ukunqanela kwaso kukuwe. Into efila inqaneli. Kunqanela ini? Into ephilayo. So isono siyaphila. Ingakho umuntu eba isigqila sesono, awukwazi ukuba isigqila sento efile. Umuntu uma isigqila sesono ngoba isono siyaphila. So isono asisilahle, athi uMahebheru chapter 12 sithandela kangaka kithi. Sidala ukuthi singakwazi ukugijima. Isono nje yazi ngqondweni yakho kusona namhlanje isono siyaphila. Sidalwe uNkulunkulu siyaphila. So simele ukusibusa uthi uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango, ukunqanela kwaso kukuwe, kepha wena umele ukusibusa. Sifanele sizibuse izona. Uthe uNkulunkulu mayidala umuntu, udala ngomfanekiso wami ukuba ngifuze abuse. One of the things ofuna sizibuse isono, ngoba isono siyaphila. Isono sizosiqinisa. Isono singama stepping stones ukuthi ufike ezulwini ukhakhaya iqinile, uthola umqhele, otherwise imqhele ngaba yiko. Umqhele ukhonela ukuthi unqobile emhlabeni. Unqobeni na? Unqobanga into efile, unqoba into ephilayo isono. So ke yazike namhlanje isono sihlezi ngasemnyango, ukunqanela kwaso kukuwe. Bengifuna ukunderstanda leli gama ukuqanela kwaso kukuwe kusho ukuthini. Mhlambe nani seningakujwayela asovakashela ezinye izilimi to understand igama ngoba nabahumushayo abahumushi kahle. Lithi ke iNIV it desires to have you, but you must master it. It desires to have you. Isono sifuna ukukuwina. Isono sihlezi ngasemnyango sifuna ukukuthola. Asikwazi ukufuna ukukuthola sifile. Isono siyaphila. So noma ikuphi la uhamba khona isono sifuna ukukuthola. Umsebenzi wasesakhelwe wona. Ingakho ethe uNkulunkulu mayikhuluma ngoPaul kanye nokulingwa ibeka indlela yokuphepha. Ngoba izilingwa zizilo uzosisusa kuNkulunkulu, kodwa zizosiqinisa ukuze sithole umqhele. Zizosiqinisa ukuze siqinise abanye. Uma sonke singafakaza la khona umuntu uthi uyazwa umzizwe usibani bani bengishoda la. So uma ingekho into esiqinisayo ngeke siye ezulwini. So sidinga izinto ezizosenza zilwe nathi. Asikwazi ukulwa nezinto ezifile. Silwa nani? Nento ephilayo ngoba nathi siyaphila. INew King James Version ithi and its desire is for you, but you should rule over it. So isono nje ngaso sonke isikhathi sifuna umuntu, asikho kumuntu sihlezi lapha. Isono ke sinjalo. Lithi izwe silifundile izono zabanye abantu zisobala zibandulela ekwahlulelweni. So zifika kuqala ekwahlulelweni wena mnikazi waso ungakafiki. Ngoba sinjani isono siyaphila. Bese kuba nesono esinjani esikulandelayo sisithi ezinye ziyabalandela. Ilandela kanjani into ingakwazi ingaphili ifile. Yikho uNkulunkulu ethi isono sakho siyakufumana. Sinjani sikufumane kade sikufuna sesilahlekelwe wena. Usudukile wena sesikufumana. So iyodwa indlela yokulahla umkhondo wesono. Ezinye zifika kuqala ekwahlulelweni ezinye ziyasilandela. So lezi ezisilandelayo siyodwa indlela yokuzinqoba igazi likaJesu.
ngazi lokishini niyazi izinja ziyanuka zinuka umkhondo ziyakwazi ukulandela umuntu mhlawumbe usuhambile ekhaya ikubona ngabeni ubona sesitobhini sila ilandela umkhondo wakho so nesono siyakwazi umnikazi waso sizokulandela sikufumane sikufule so to destroy umkhondo wesono singakulandeli igazi lika Jesu elizodala ukuthi sithi siyanuka sithi ube la unsibanda ube la lithi igazi lika Jesu ngeke usamthola sengimkhaphe ngivikele so kufanele si understand isono ukuthi ngaba amagama kakhulu sizo understand isono namhlanje ngoba abantu balimala kangaka ezonweni because abasi understand ucabanga ukuthi into efile isono siyaphila sidalwe uNkulunkulu siyaphila kodwa kufanele senze njani sisibuse ngakho ke kuthiwa izono ziyasilandela uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uthi ke uNumeri 32 verse 23 kepha uma ningenzi njalo bhekani nonile kuJehova yazini ukuthi isono senu siyakunifumana uma singenzi njalo uma uyifunda ke indaba uqala phezulu yathola uNkulunkulu wayefuna benze imiyalo yakhe wayefuna benze izimiso zakhe wayesebatshela ukuthi uma ningenzi njalo ngakho ngaso sonke isikhathi kanye nomthetho bekuNkulunkulu khona isono ngoba isono sasingekho ezweni umthetho ungekho sisazofika kulelo base isono sasingekho ezweni umthetho ungekho noma sasikhona ezweni kodwa singenamandla ngoba amandla esono umthetho and thina esidala inkinga ezinye zezono attractwa yithina ake ngilanisa ngalento practical kukhona amabandla njalo ngosuku oluthile evikini benze njani bazila ukudla niyawazi angithi mhlambe nawo ukulowa asiyekeke leyo nto ukuzishayela imithetho ngoba unika isona amandla ngelinye ilanga abazalwane abanalo umthetho uthe sedile ekuseni hawu hambe ulesingaka namhlanje kishe ngasho ngifuna ukusho ngoba ngizile uzoxela hawu lesingaka namhlanje sengikhohle kambe siyazile ebandleni usonile woniswe yini umthetho mawuzini yabona kade ngikhuluma ngithi thina njalo masohamba siyazile siyayishintsha insuku ukuze usathana angakulindeli noma uzokwaziwa njalo ngomsombuluko uzile ukudla usathana uzokucuba so amusukwaziwa isitha kodwa zenzela ama fasting akho ngesikhathi sakho miningi imithetho esizinqumelayo kade ungazishayela umthetho uJesu uze wazogcwalisa umthetho nama emagama uyisiphetho somthetho akangathi uJesu simkhonzayo sewuphethile umthetho bese siqale yethu ngoba izosithatha isifake esihogweni njengokugcina isikhathi yabona ukugcina isikhathi enkonzweni niyazi ukuthi kuyisona ungasigcina isikhathi niyakwazi lo bavuma dominate abazi khona bangazi uthi ngidlule kulento uNkulunkulu seyambulile and emabandleni sinama problems nenkinga yabantu abahlulwa isikhathi abazosho esikhogweni bashiswe ukuthi esontweni ufika late kunentombazana yaseBotswana ngelinye ilanga ithi yathi ilele ngabo 5 kwangena ukukhanya ewindini makungena ukukhanya okukhulu yathuka yamangala ikholo isindisile ithi ngathi mangithi ngiyabheka nango ugqoke ngokwezimhlophe angisazi isihlalo sabakhona nini ngoba wayengasiphethe wabesehlezi wambiza ngegama bathi inkosi ngoba vele bonke inkosi uJesu esithi kuyena ukhona into oyenzayo engangijabulisi ufika late wena enkonzweni ufika late emsebenzini isikhathi esimunywa yini emhlabeni bese siyanhlula uyazi ukuthi kwenzakalani manqoma isikhathi wathi angazi inkosi kwase kuzoveza emsebenzini wakhe ngelo ngo8 o'clock kunezinto ezimhlophe eziwayo ezinjengesibusiso ziwela bonke asebekhona wayeseyaqhamuka yena few minutes later seziwile wathi uyazibona isibusiso sami sesidlulile wasezomveza esontweni ngesikhathi esuku uthi esimunywe yinina ngithuma ingelosi yami izokwehlisa isibusiso uyasibona sehle nakho wena usuyafika sesidlulile so isikhathi simunywa ubani ithina bese sihlula abani thina umthetho amandla esono umthetho ngeke sikwazi ukuphila isikhathi singasinqumi
Funda ukusihlonipha isikhathi osinqumile ngoba siyaziwe ezulwini sibhalile. So uma ungasihloniphi isikhathi fika kubantu uxolise ngoba wonile ngiyaxolisa bafowethu ngiyaxolisa abazalwane ngilate makuukuthi umfundisi vela befundisi sebeyaziwa bafika late. Iqhubeka inkonzo umfundisi akekho umshado uthi ungena ngo9 ongena ngo12 umfundisi akekho. Ngiyaqhubeka nomshado nje kade akwenze kangalula. Awu bafowethu simele abantu abahlulwa izikhathi. Isikhathi sisemqoka. Bengidlula ngazi ukuthi indaba ngidlula isikhathi mhlawumbe nami siyanihlula ngazi. So ke masiqhubeka indaba yethu ke kaKhayini noAbele. Uthi ku verse 7 uKhayini wakhuluma kumfowabo angithi ufika watshela ukuthi isono sikuphi sihleze eminyango unqanela kwaso ukuyena. Mayiqhubeka uKhayini ukubiza umfowabo uthi asambe siyendle. Mabefika endle uyambamba umfowabo uyambulala. Athi verse 9 uJehova wayesethi uKhayini uphi umfowenu Abela na? Uthini uKhayini uthi ngingumlindi womfowethu yini? Awucabanga ukudelela okungako ukhuluma noNkulunkulu ombuzo ngingumlindi womfowethu yini? Kade kuonishile wathi isono sihleze eminyango. Wathi angazi ngingumlindi womfowethu yini verse 10 khona wathi uJehova wenzeni na? Izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini. Nansi indaba sikhuluma ngezono ezikwandulela ekwahlulelweni. uKhayini ufika wabulala umfowabo. Mayiqeda ukumbulala uyahamba usula izandla kuhle kumnandi. Kanti isono sakhe sesimandulele izwi legazi. Ngoba uNkulunkulu angayidali nje efika. Ukhuluma ngisho igazi lami negazi lakho. Lakhuluma igazi izwi legazi uthi izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini. Umhlabathi osebenza usuqala kusiwe ngoba uvula umlomo. Kwazi ukuthi umhlabathi unomlomo. Unomlomo. Ayikho into uNkulunkulu ayidalile efile. Ngenilanga bake bahlasela uMose. Okhora wathi uMose uma nife ngendlela ejwayelekile koba yimina engwrong. Kodwa umhlabathi uvula umlomo nigwinya niphila kobe kusho ukuthi wrong. Umhlabathi wavula umlomo wagwinya bephila. Umhlabathi unomlomo. Ukuthi asiwazi. Mawufunda kusikulu lapha ku Jeremiah ngithi chapter 22 kunezwe lithi umhlabathi mawulobe. Uyaloba umhlabathi. Umhlabathi mhlawumbe uthi ngivule ngoba ngathi abaningi abalala. Niyalazi bazalwane? Anilazi? No. Yazi uyangitshela umoya ngaphakathi uthi usangifundisa ukuthi mangikhuluma ngezwi abantu abangalazi ngoya kulona. Ngoba kufanele abantu baphume la bathi uyamfundisa ushumayela izinto ezingekho. Jeremiah chapter 22. Ngiyabonga. Jeremiah chapter 22 leli ngifuna silibuke nje sonke. Sazi ukuthi umhlabathi unjani uyaloba. Sikhuluma la ngesono esiphilayo. Ayikho into efile edala uNkulunkulu. Uthi verse 29 Jeremiah 22 verse 29 lizwe yizwa izwi likaJehova. Usho kanje uJehova uthi lobani lo muntu ukuthi akanamntwana. Umuntu ongayi ukuba nampumelelo ezinsukwini zakhe ngokuba umuntu ohlezi esihlalweni sobukhosi sika David akayi kuba nampumelelo yokuba abe esabusa kwaJuda. Ukhona ophethe lesingisi? Akekho. Noma ifoni. Kulungeleke mayengekho. Ube ngifuna nizwe kahle lento. Lizwe lobani ukuthi lo muntu akanamntwana. Umhlabathi uyabhala. To confirm ukuthi umhlabathi uyabhala. Uxoxa nomdali wawo. One day bafika kuJesu bezomangalela owesifazane obanjwe kuphi oqotsheni. Mabefika bathi Nkosi uMose wathi abanje asobakhanda ngamatshe wena uthini na? Lithi iBhayibheli uJesu uyafola waloba ngomuno emhlabathini. Awu madoda. Waloba akushiwo ukuthi waloba ukuthini asazi. Kodwa wavuka lapho uJesu wathongena sona akaqala eqala umshaya ngetshe. Mina ke mayitheki ngifuna nizwe kahle ngishonga ukuthi iBhayibheli isho njalo. Ngowami umqondo ngithi uJesu wayebuza umhlabathi. Imapha amafayelo onawo umhlabathi ngalabantu abamela. Ngoba uvuka ukuthi ongena sona kamqala eqala.
ngesikhathi esho lokho wasebuyela emhlabathini yobhala kuthiwa baphuma one by one kusukela kwabancane uzofika kwabakhulu. Uthe mayisukuma lapho wathi bapha bamangaleli bakho na wathi owesifazane abekho Nkosi wathi nama ngikulahla ngoba kusona. Okwesibili ukuloba kwakhe ngikhumusha ngendlela yami ngeke ngithi wayesetisha ama records ngoba wayezazi ukuthi uzomxolela owesifazane. Uthi kwami umbuzo ngaleli yana usemncane insizwe intombi ulele nomuntu phansi kwalesa sihlahla wabhala umhlabathi. Ulele kuleli yatshe wabhala umhlabathi. Uma ufunda ngosuku lokwahluleka lapha kwisambulo kuthiwa zavulwa izincwadi nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila ogama lakhe lingafunyana encwadini yokuphila ulahlwe esikhokweni. Nezinye izincwadi zavulwa ziphuma phi lezi incwadi na ziphuma kulezi zinto uNkulunkulu azidalile. uJoshua ngelinye ilanga uthi kubantu khethani namuhla ukuthi ubani enakumkhonza ubekithi ukuthi leli itshe lokufakazi ngoba kanjalo uNkulunkulu into efile itshe lokhuluma ngelinye ilanga ukuthi wenzani mhlawumbe walixosha washaya imoto idlula ubulala amawindi usemncane mhlawumbe walixosha washaya umuntu wopha. The same stone will talk ngoba uNkulunkulu akayidali into efile. Angithi ngiqalephi nje isono senjani siyaphila. Uma ufunda kuyo le chapter 20 kuhlulela komhlaba uthiwa maseqediwe kothatha isihogo siphonswe echibini lomlilo neHades nokufa ngoba ukufa kuyaphila ukufa akuyona into efile kuyaphila ukufa. Inkinga yakho ukuthi asikuboni ufana namadimoni ufana nengilosi ukudalile uNkulunkulu wathi kuAdam noEva mhlanidla kulomuthi niyofa nokufa ukufa kuyaphila ayikho into ekhona la efile. Ake sibuye size kuleli class sithi umuzi wakhe ekhaya. Liyakhuluma leli class lidalwe uNkulunkulu yini liyakhuluma ngoba lidalwe ngezinto ezenziwe uNkulunkulu. Isilingi leyini uzothola ukuthi umuthi isitini yini inhlabathi lesi sithi yakhuluma. Leli class izinto ezenziwa la ngenza iexample uthisha othize baphuma nje kwaphunywa wayibiza ingane mhlawumbe wayibamba wayiqabula. The same class will talk one day ukhona wabamba ingane la wenza 1 2 no 3. Ayikho into engakhuluma edalwa uNkulunkulu. Once kwangena lokho engqondweni zethu uyokwazi ukuthi hamba ngobungcwele esikhathini sakho sokufocus ngoba luyeza usuku lapho kuzovuka izincwadi enye yaze yokuphila kodwa ezinye zivelaphi zivele endalweni. Enye intombazana eyivula lelo uNkulunkulu ngiyacabanga ukuthi namhlanje ngikhulula indaba eziqiniso kangikhuluma ngane bani mina. Sasinayo enkonzweni yezathi ethize yahamba angikho-ke lapho. Ithi ngelinye ilanga yayihike emgwaqeni yedolobheni elithize kwamasipala. Uma ihayika ame umlungu yashisa ilanga uthi ayangena gibela. Ambuza umlungu yapha amtshela kwamasipala kanje drive umlungu amgebona isitolo eduze angene kusona abuye namakana u2 abuye nawo amnika ajabule lona ifavor yakhe angisazi wathi yini favor yakhe impela ajabula umuntu ngibone ngani ukuthi behambe bengafe edolobheni umlungu angene ehlathini ingene imoto ehlathini ingene ehlathini uthi avela afunde kwezakhe ukuthi uzodlwengulwa la uthi ayuthema ipaka umlungu imoto wayesekhuluma ngenhliziyo ekhuluma nehlahla wathi wehlahla ngeke nikubone uNkulunkulu bami namhlanje uJesu ngimkhonzayo ngeke nikubone uNkulunkulu bami umlungu wakhipha isibhamu phansi kwesihlahla sibeka ku dashboard ayiqeda ukusibeka ku dashboard bamba isandla sakhe sabalethwa sibeke ethangeni lentombazana uthi intombazana ngasithatha ngasisusa wasibeka okwesibili ngasithatha ngasisusa uthi wasibeka okwesithathu mayiqeda usibeka okwesithathu ngase ngibeke samphe kwaso angasisusa ambuza umbuzo uthi yazini ukuthi lo mzimba uyithempele kaNkulunkulu na uthi kwathuleke emotweni wasidonsa yena umlungu isandla wasusa isibhamu dashboard wasifaka phansi kwesihlalo washaya ukhiye wahamba
Utheni ukhulume nezihlahla wathi ihlahla ngeke nibone ubunqunu bami namhlanje ngiyakutshela yikho into edalwe uNkulunkulu zenzani ihlahla asazi zenzani but I want to believe usahamba zothola umdali wazo zathi nange ezodlwengu asifuni ukubona ubunqunu bami basebenza uNkulunkulu enhlizweni yomlungu the umlungu mayesembeka wathi ngiyabonga wangikhulula enkanukweni okungukuthi umlungu bejwayela ubathatha abantu abamnyama uyobadlongulela ehlathini wabonga umlungu wathi wangikhulula ikhulukhululo igama elodwa uyazi ukuthi lo mzimba uyithempeli likaNkulunkulu senza izinto sikhohle ukuthi lo mzimba uyithempeli likaNkulunkulu lezi zinto esizenzayo ngelinye ilanga zodala lezi zinto ezisibukayo sizenza kungaba umbhedo olele kuwona kungaba ikamelo lakho one day lizokhuluma likhiphe incwadi abazali abekho babengekho abazilutho bafowethu ake sihambeni ngokungcwele akukhathaliseki ukuthi kuliphi ibandla lisebenza ushilo umama la lifana nezibongo zethu ngwakwaNsibande kodwa manje sidala uNkulunkulu sidala siyafana uma ngathatha omunye la kunina ngihambe naye mayisemncane ngifike kubanda ithi indodakazi yami bazosibathi awuyazi uqinisele niyafana kanti akayona ebona lo ngoba sidalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu so asingaxatshaniswa amabandla into enamsebenzi alingeni ibandla ezulwini kungena umuntu ohlanzwe ngegazi likaJesu kadake unga-intimidatewa yibandla ungakuhlushwa befundisi abanalento kuthiwa inferiority complex umfundisi othile uthatha abantu bami unabantu bathatha wakwadala umuntu wena akekho umuntu onomuntu asinalo ibaminaka ngazi mhlawumbe abanye abantu anginalo mina ibandla uJesu wathi ngitshele ukuthi wathi ngakhela ibandla lami wagijimisa imali so anginalo mina ibandla nginendawo la umoya ongcwele ngibeke khona engisebenza khona ngibizo ukuze ngomfundisi ngihlonipheke ngathi mangiqhamuka yena lo muntu okhuluma kangaka ukhonzayo kufanele ngihlonipheke ngoba umfundisi ngani ngebandla kodwa kusilonela la kwafa indoda esiphambanweni yalithenga so angidalanga muntu anginamuntu nami ngisazohlulelwa ngesihogweni nathi umpostoli Paul ngiyawutuba umzimba wami kube ngathi sengishumayeza abantu ngathi usihogweni ngoba ukuthi ngimla akuyona igaranti ukuthi ngezulwini lo msebenzi engiwenza la wenziwe ezulwini akushunyayelwe ezulwini kuyadunyiswa lento ebesiyenza sihlezi phansi uMC esenzisa yona yilesiyo yenze ezulwini lese ngiyenza mina manje ayingenzeli lutho ngokungena ezulwini kufanele nami ngikusebenzele njengathi sonke la ungena ezulwini so isono yazi namhlanje siyaphila yazi ukuthi uNkulunkulu akayidali into efile noma ngabe yini oyicabangayo ukuyenza yazi ukuthi lo mhlabathi unjani uzobhala lithi ngivulele izwi elithi umhlabathi uyabhala noJesu wafakaza wabhala kuphela ukuthi asazi wayibhalana kodwa masilandele impendulo zakhe lapho zisivula kancane amehlo ukuthi yina eyibuza emhlabathini yina eyikhuluma nomhlabathi uthi kowesifazane hamba ungabusona nama ngikulahle so ke asiyene egazini lika Jesu lona elizosicishela la ma records agcwele emhlabeni mhlambe wawuseteksini useyintombi ngibona ngokunomama abaningi yazi sikhona izingane kunomama abaningi useteksini udriver wadlina ngawo wadlula nawe eyokwenzayo okwenza kuwena lelo tekisi lakhiwe ngezinto ezidalwe uNkulunkulu alidalanga uNkulunkulu lapha uzofuthini phambi kwaNkulunkulu sidinga igazi lika Jesu elizosihlanza lisingcwelise sibe ngcwele ngoba umhlwithi webandla engcwele ngeke akuhlwithe uma ungekho ngcwele ayingeke akuhlwithe so ngiyamthanda kuKolose chapter 3 othi uma nafa verse 3 uma nafa noKristu ukuphila kwenu kufihlwe naye ebuNkulunkulu asihambeni ukuphila kwethu kufihliwe kufihlwe noKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu njengoba ngimile la angimile la mina ngikho la kodwa ukuze ningaboni inkosi uJesu bese niyabaleka kunamehla ngathi amalanga bomlilo ngizobona yena siphume sonke la endini sibaleke ucashe kumuntu ingakho ethi kuJohn chapter 12 verse 48 ngeke ngisanehlulele izwi engilikhulumekini lona lizonahlulela
So ke sibona lo muntu omephambi kwethu udlulani kimi bafowethu angimina mina ngifihliwe kuKristu ekuNkulunkulu bonke abazalwane funda uKolose 3:3 wonke umuntu ongumntwana kaNkulunkulu ufihliwe makuvela izinto okufanele ngabe uyakhala uyacracka kaKristu yazi siqiniso sibani bani kodwa yena oshonele why kusho njalo ngoba akekho la ubani la athi umpostoli Paul athi mina ophila uKristu ophila kimi lokuphila engikuphilayo ngiphila ngoba wangithenga ngegazi lakhe so ake siphumeni kule mzimba yethu siyophila ezulwini kodwa sibe sila emhlabeni ukuze uhlwitheke uma sekuhlwithwa ibandla ngoba uverse 4 kaKolose 3 uthi nxa ebonakaliswa lowo onguKristu sobonakaliswa kanye naye mawuyilalela lonto isho ukuthi uverse 3 sifihliwe kuKristu ekuNkulunkulu uverse 4 mayebonakaliswa uJesu ubonakaliswa naye so uJesu masifihlwe kuzothi mayiqhamukela ibandla uzobe hamba nathi sifihlwe kuye ezolanda thina kungethini esiphila la emhlabeni kuJesu ophila kuthina so yona into ezokwenza uhlwithwe le ngeke uhlwithwe ungekho kuyena ngoba kufanele hayi lesivuleni Kolose chapter 3 verse 3 singaphethe ngalo nje ngoba manje kufanele si understand lento ukuhlwithwa kwebandla sikhulunya yonke into le ngokuhlwithwa kwebandla eyibhakile abantu abangathanda ukufunda iBhayibheli akho noyedwa owaziyo nakho siqale kuverse 1 Kolose chapter 3 ngakho uma navuso kanye noKristu funani kwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu verse 2 nakano kwaphezulu ninganako kusemhlabeni ngokuba nangolo verse 3 ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu so umzalwane ofile maqondana nesona kuphili yena la sibuka yena kanti akekho la ufihlwe noKristu kuNkulunkulu bese ethi verse 4 nxa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu khona ke nani niyobonakaliswa naye ekukhazimulisweni so mayibuya uJesu elanda ibandla uzobuya nathi ezolanda bani thina so uma wena ungekho kuJesu awuzubuya nawe uzozilanda wena so uzosala asihlaleni kuJesu siphile kuye ngoba uyena oyinkosi uyena wasithenga ngegazi lakhe hayi umuntu hayi umfundisi yikho ngithi asinabandla ibandla likaJesu walithenga ngelinye ilanga so akube lona loyo kahambe ngobungcwele esikhathini sokufokaza ngoba sonke sisazobonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela noma ngabe ubani sisazobonakaliswa bese siyazilanda bese zivela lezi incwadi zemvelo uNkulunkulu athe wena yenza lokho wena yenza lokho and lenda inikwanga instruction ibhala usibani ba wherever you go usemall imall yakhiwe ngomhlabathi usimende wakhona uthayela yinitshe uthayela amaplangwe yihlala zonke lezi zinto ziyabhala wena ngawafika emall kwenze ku 1 2 no 3 so kube thina senze njani siqashela abefundisi bethu siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu sese understand isono siyaphila isono asifiki ayikho into edalwe uNkulunkulu efiki lize lithizwi ngaphandle kukaJesu ngulizwi akuvelanga lutho emhlabeni so anything oyibona iexist emhlabeni idaliwe ukuthi abantu sebethatha izinto ezidaliwe bayihlanganisa bakhipha imoto but at the end of the day yakhiwe ngezinto ezidalwe uNkulunkulu so ayikho neyodwa into esemhlabeni efile yonke into iyaphila izosimangalela ngelinye ilanga lesithandazo babulungileyo babongcwele uNkulunkulu wethu nomusa siyathoba phambi kobuso bakho siyabonga ngakho konke osenzele khona nakho konke sesikuzwile ngiyathandaza Nkosi ngicela ukuba kube lona loyo ahambe enokwakha kabuswile azoveza phambili sisize Nkosi singabe silaba abantu ababulala umzimba bengenokwenza lutho emva kwalokho kodwa masikwesabe Nkosi wena uthi usubuleke ube namandla okuphonza esibongweni siyabonga ke uNkulunkulu wethu ngale nkonzo siyabonga konke nabantwana bakhe abafikile
babusise kube yilona loyo sicela konke lokhu ngoJesu Kristu oyinkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Kete yakho indlela zimbi. Kete yakho abaqala ukuba kanye nathi inkosi ithi asuthandazele umkhuleko. Sothandaza umkhuleko base Roma 10:9 manje. uRoma 10:9 kufuneka ngichaze umkhuleko lo uvuma uJesu. Sibeke nomqondo onarrowed ocabanga ukuthi uJesu uvunywa abantu abangakholwa. uJesu akavunywa abantu abangakholwa. uJesu uvunywa inoma ubani ophilayo. Uma ufunda uRoma 10:9 lithi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyasindiswa. So simele ukusindiswa usuku nosuku. So awumvumi uJesu ngoba unezono kufanele usindiswe. Umvuma uJesu ngoba uyaphila ufuna ukungena ezulwini. Ngelinye ilanga iselelesi samvuma uJesu zazimbili ngapha nangapha. Sithe esinye kuJesu uma unguKristu yehle esiphambanweni bese nathi uyasehlisa. Bese sithe esinye ungakusho lokho ngoba thina sila ngoba sonile lo akanaso. Bese sijikela ukuthi Jesu uzomkhumbula embusweni wakhe. Akekho umuntu onombuso engeyona inkosi. Lesi selelesi indirectly sasivuma ukuthi uJesu inkosi. Sithi Jesu uzomkhumbula embusweni wakhe. Ithi impendulo kaJesu namhlanje izoba nawe eparadise. So ke siyamvuma uJesu noma ngabe uneminyaka engakanani ukholwa, noma ngabe awukholwa, noma ngabe ungumfundisi noma uyena, ngoba silwazi usuku lokulandwa kwethu. Mhlambe mina namhlanje angizofika ekhaya, kodwa ngoba ngivuma uJesu kanye nani ngizofika ekhaya. Impilo yokukholwa soyifanisa nempilo yasenyameni. Uma uhamba la emgwaqeni sithi singashithaka igravel, kudlula ibhasi likuthela ngentuli, angungcolile, uzofika ungagezi ngoba uthi angizingcolisanga mina. So empilweni yokukholwa siyadinga ukugeza singadlanga soda ngoba ungcolile. Mhlawumbe uthe useteksini wezwa abantu bethukana, awuzange uvule umlomo, kodwa uthe ususekhaya yakulokhu inkeneza lenhlambe endlebeni zakho, ungcolileke mawunjalo. Ziningi izinto ezisingcolisayo. Mhlawumbe uthe mawuyihambele edolobheni nabesisi wabona owesifazane ekhindile eshaya imfushane engaka, ayivukanga inyama, kodwa kazi langcolisa ubheke lo hamba nqunu. Sekukushayile njalo for your comments, usungcolile phambi kaNkulunkulu. Uyehle uzohluthi ibandusele. So uthi Roma 10:9 uyasiza bafowethu asingathi into abantu abangakholwa. Sidinga ukugeza ngoba mhlidlulile ibhasi lakuthela ngentuli. Awuzonge kufika ungene emashidini akho ungcolile unentuli. Kodwa uzingcolisanga wena, ungcoliswe izintuli zendlela. Sisemhlabeni. So umunike ithuba lokuvuma uJesu. Mvume noma ka20 noma ka100 in one day ngoba ulwazi usuku lwakhe luza njengesela. So ke manje sokhule kuRoma 10, sokhule kothandana. Kodwa sisuse lento ethi abangakholwa. Futhi uyisuse lento ethi ujoin ibandla. Nani ngizwile la ngithini? Ngijoin isibandla mina. Mina ngisebenzela umbuso wezulu. Mawufuna uke ezulwini, so uthandaza nawe Roma 10:9. Ngoba awujoin ibandla la. Ujoin la sezulwini. Uyageza ngoba ungcolile. Izono kufanele siyoyivuma ezivunywayo. Kodwa lezi intuli zendlela ungovuma isona uthi ngizwa abantu bethukana.
awenza ngalutho nje wena kodwa iqiniso lethu njani so ke uma ukulungiselela ukuthi iba ready ukuthi malibulanda ilibandla lo lando noma yinini ngithe namhlanje unyaka ka2031 noma unyaka ka2026 hayi lento ukuthi 23 and 24 into engekho nje sisusa ayikho lonto le futhi ngiyajabula ukuthola ithuba lokuyikhuluma ingakafiki lezi insuku ngoba abaningi bayokhuluma sezidlulile kodwa bese umbuzo ukuthi benithuleleni singakafiki kusho ukuthi benindoubt uJesu mina ngimdoubt wami uJesu uma ethe akalwazi usuku nesikhathi akekho umuntu ozolwazi so uma engasihlithi manje naye noma ngabe wezosihlitha 23 ngeke sasihlitha ngoba ufuna ukulwela igama lakhe ngoba sizombuza Nkosi enganthe wena wazi usikhona abantu osubatshelile uphikisa izwi lakho so ukuthi 23 24 nje akukho umuntu ozohlithwa ngoba ulwela igama lakhe naye futhi ushile ezwini lakhe iDeuteronomy wathi umprofeti oprofeta athi ngithe leyo nto mayingenzeka nokwazi ukuthi angimthumanga ngoba engimthumile kuzokwenzeka so lento izosiqinisa sibona abantu asebedukisa umhlaba ebesihamba nabo ukuthi kanti bangobani bese sibona abantu abamile eqinisweni kunzima honamba abantu abaseqinisweni izosenza sivuleka amehlo sibone okufanele sikwenze nongafanele sikwenze so akho bandla ezohlwithwa and ukuhlwitha ibandla kudinga u2 days lithi iBhayibheli abaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 51 and 52 ngokuphazima kweso so ukuphazima kweso is a second lobe sehlwithiwe ibandla futhi uJesu mayezolanda ibandla ngeke abone nawo yedwa umuntu emhlabeni kodwa mayisebuyo kwesibili second coming ilapho kuthiwa izizwe zonke ziyombheka zilile nabamgwazayo ukuzobe seze emhlabeni ukubuya kwesibili is when he touches down ngoba efika oqala wazala wahamba emhlabeni mayilanda ibandla kushiya ukuthi ukubuya kwesibili ukulanda ibandla kuzohlwitha ubuya ngerapture so asifunde lento nini beningazi ungene ku YouTube kumasontweni amabili noma amathathu bese seGreat Town ngifundisa umahluko phakathi kokuhlwithwa kwebandla nokubuya kaJesu kwesibili ngofuna ukukwazi angazi uma ngizokwazi nokubamba ngineze i-address yokungena ku YouTube nizobamba ngiyaxolisa ke angiqondile ukukhuluma ngami kodwa ngibhale uma program ngiqondile ukuthi i-address ongena ngayo uthi Apostle Dr. Estienne Sibande bese ngiyavela bese uzoqhubeka ubhale bese uthi rapture sizozwa inkonzo ekhuluma ngerapture le ngeke ngakhuluma ngayo ukuthi masithandaza uNkulunkulu waveza ukuthi kunefu bekhona phakathi kwethu uphinde ubhale Apostle Dr. Estienne Sibande bese uthi second coming hayi lo second OND umbhala phelele second coming of Christ uzokuseyithola inkonzo la ngichaza khona ukubuya kwakho kwesibili ngisho nokuthi uzobuyela kusezwini uyokwehlela phi la emhlabeni afika nyathela entabeni yemnqumo le bethandaza kuyo la kuneGetsemane khona yiyo le azofika nyathele kuyo kwesibili ivuleke ezokusa nathi iminyaka 1000 kuseBhayibhelini lokho angishumayela into engeke ezweni so ke uNkulunkulu anisize mase ningenile ku YouTube ni subscribe khona nizothola ezinye inkonzo zikhona mawufuna ungena ekhaya lezwi uzothola inkonzo every day swela kusasa nje kuyale ngenza inkonzo mina uthi abazalwana bakhule kumoya singazanyazanyiswa izinto ezingekho ngiyabonga ukubuyisela kumphathi ohlelo uJesu Kristu inkosi kambe besizothandaza ngiyaxolisa ukugake kuyaqhamuka kuzophazamisa asiyeni ke kwaba seRoma 10 verse 9 khethe yakho khethe sizokugake abathandayo siphakamise izandla khethe yakho Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu kuba
usathane angimfuni, amadimona ngiwafuna. Ngiyacela Nkosi Jesu, uphathe impilo yami, uzungivuse ngosuku lokugcina, ungilondoloze Nkosi Jesu. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngikukhulekela-ke sisaguqile. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, nanti ibandla lakho selikhulekile elakhiwe amabandla amaningi ahlukene. Ngiyacela-ke Nkosi ukuthi ubangcwelise, ubahlanze ngegazi lakho. Ngisho isikhodi yasemkhathini kube yilo naloyo afaneleke izulu, afaneleke ukuhlwithwa. Siyacela-ke Nkosi, uthe konke sikucela egameni lakho uzosenzela. John 14:14, uJohn 15:7 uthe uma sihlala kuwe namazwi akhe ehlala kithi socela sikuthandayo usenzele. Ngiyathandaza-ke Nkosi, ngiyacela bangcwelise yilo naloyo Nkosi ukhulekile abaseRoma 10:9, yilo naloyo Nkosi oguqile phambi kobuso bakho okuhloniphayo, okunika indawo yakho ukuthi unguNkulunkulu odala izulu walendlalo, wawudala umhlaba uphanyekezeni. Siyathoba phambi kobuso bakho ngoba sinayo omunye uNkulunkulu. Lithi izwi lakho akazange abe khona uNkulunkulu ngaphambi kwakho ngoba likhi ngaphambi kwakho. Ngeke abe khona uNkulunkulu emva kwakho ngoba likho futhi ngemva kwakho. Sibonga ukwambuleleka ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Usisa kube yilona loyo Nkosi okhona kule nkonzo manje. Dumo lonke sinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu uyisela kumphathi wohlelo. Kaningi isambulo shonjana futhi mabezwe okushiwo umoya emabandleni ukuthi uzwile namhlanje bewukhona ithuba asiphendukeni bazalwane, asiphendukeni ithuba lisekhona, asiphendukeni siye kuNkulunkulu senze izimiso zikaNkulunkulu. Indoda eNehemiya ngelanga yakahlupheka uma kuthiwa indonga zaseJerusalema azulisiwe namasanga khona ashisiwe ngomlilo, yahamba yokhala uNkulunkulu wazinikela. Nasa-ke silithathe leli thuba, maningi amazwi baba sewakhulumile. Yinhle indaba bazalwane basekhaya lethu ngoba enye into umuntu uma ekhulume nawe yayibala konje ukuthi ubethini, kodwa ekhaya lethu into enhle ukuthi wenkonzo baba khulume ngalo uzoyifica phinde uyilalele futhi uyizwe. Thina sakhaya lethu siqinile, sistrong kulezi zinsuku abantu basaba ngoba kuthiwa kuzogubha izwe kuleli sonto. Isho ingane zibuya esikoleni zibuya nalento ziyasaba kuthiwa kuyalunga izinto ngisho nangefastela ngoba kuthiwa
kodwa ufika amadimoni. Kodwa thina esikhona ekhaya lethu asisabi. Ngoba uNkulunkulu usinikile zonke izinsuku. Ithuba bazalwane lisekhona siphendukeni. Ngempela izwe makuthiwa zohlisa ngempela izwe. Kodwa ekuhlwithweni kwezwe kuzohlwithwa laba benza intando kaNkulunkulu. Hayi ngoba sisekhaya lethu, ngoba sisentabeni likaJehova sizohlwithwa nathi. Kodwa kubizwa ukuthi senze intando kaNkulunkulu. Inkinga enkulu engeke ngibuke uNkulunkulu ayosisola ngayo baba uthi bani. Baba usebenza ngohlobo olumangalisayo every day. Ukhulumizwe kubantu elihlukile, akakhulumizwe ukuthi namhlanje ukhulume lokhu nakusasa uzokhuluma into efanayo. Noma ngakhulumizwe elilodwa kodwa ukhuluma into ehlukile ekuthintayo. Namhlanje ubone ukuthi ngingcolela akulungise la. Ukulungisa nje bazalwane kuze kufike izinsukwini lapho izinsuku zethu ziphela khona. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, sicela siye emnikelweni. uJesu Kristu.